Asibingelele obingelele baba udokotela baba wesizwe bajabule mfana mhle ungathi ke hlala umzukulu kamancinci ngisola ukuthi ngixolisa. Angikhulume lento le i-channel ekababa udokotela i-platform eyenu. Let me correct the spelling. I-channel ekababa udokotela because the channel has a name but the platform is for you people. We invite people who are doing something to expose themselves so that we can expose their businesses. Ngithi mengihamba ngihlangane nabantu ngokuhlohlona kwabo approaching me with their business ideas. Ngithi mina onginike ngihamba ngokukhuluma ngakho kwi-social media sibone ukuthi ibhizinisi yakho singayithatha siyibeke phi. Ngicabanga ukuthi nakuwena ngenzeka lokho. I always say that nakuwena ngenzeka lokho unomama oyisangoma unoma ubaba oyisangoma unengane yakho eyisangoma as long yenza into esile ungayiletha kuba udokotela ingakhokha imali sifike siyimarketele umsebenzi wayo siyidedele futhi ihambe ukuthi unkosikazi wakho ingane yakhe intombazana noma as long nje izosizakala. Namhlanje na ke we got a lady by the name of Unolwazi inamba yakhe ithi 067 684 4748. I repeat. We got a lady by the name of Unolwazi. Her number is 067 684 4748. Unolwazi is selling executing udayisa ngama-perfume ase-Dubai. Kunabantu abasidayisela ama-air freshener bethi ama-perfume. Into ifutha la endlini futhi uthi emotweni ayisekho. Yabo. Thereafter she approached me with quality perfume. Uphethe lo ma-perfume ke lo mntwana abantu ke abawathenga kuyena bayakwazi ukwathenga online because abathengi lama perfume lawa adayisela emakhoneni awumsangana nedayisa amaPakistan umsangana odala into leyo. Then ke Unolwazi ke she's selling perfumes not air fresheners. Okay, inamba yakhe I repeat Nolwazi abantu socela ukuthi basize ngokweqiniso ungasebenzisa i-channel ababudokotela ukuthi bathi abantu babudokotela we had the about Unolwazi sifake imali order ama perfume even now asikaze siwathola ukuthi ngempela nifuna ama perfume right standing out perfumes akumthinteke usisinolwazi number it 067 684 4748. Abantu abamnyama ekufuna sibaphushe siyaphushana siyalekelelana. We are not jealous about other people. Okay, siphinde sizoba nobaba la ophethe uline omhlophe, uline okhanyayo. Uma ufuna ukufundela ukushayela, uphase without ukuthi ugwaze. Asiphinde futhi, if you want to learn how to drive, uphase ubungagwazile. Ngoba abantu lento okugwaza la uke testini sekwenze kwa uniform. I met this gentleman in Rosberg engangolandela license uhlangana naye sakhuluma ke naye abuke umsebenzi wakhe ngawuthanda umsebenzi wakhe ngawuthatha ke manje ngoletha kwe platform ke ubaba uMabanga driving school uMr Dlodlo isibongo sakhe but business yakhe kuthiwa uMabanga driving school and a very good guy, very nice guy, very disciplined. Number yakhe ithi 082 769 2975. Wathi Mabanga ke kumina ke engibona baba udokotela ngiyafisa ungikhangisele lapha manje angazi kuba imali nokukhangisa. Ngabona ukuthi lo baba userious uyafuna ukusizakala kodwa ke amandla ukuthi asizakale awamvumeli ngalo ndlela ke kufuze ukuthi kube yithini esimsizayo. Then ke sizomnika ke ithuba lokuthi baba Mabanga driving school ake sinike ithuba lokuthi ke abantu abake beze ufundela ukushayela kuwena babone i-quality driving school kufundiswa ngendlela right hayi ukuthi ufundisa ubufaka imali ephaketheni yokugwaza because kwayena lo muntu okufundisa ukutshela ukuthi ufuna ulungisa imali kanye kuyokugwaza angazi uzegwaza ngobani. Nangoke ubaba uphethe ke umsebenzi omuhle umsebenzi we driving school yakhe Mabanga driving school uzokwazi ukuthi umthole. Bengisakukhiphela lokho ke. Bakithi kunezinto la othi umuya emazweni la ngaphandle la eSouth Africa zinganekwane ziyijoke la kahle la kuthina zinganekwane ngenxa ukuthi sekwaba nabantu abaningi abaphethe into eziningi ezomsangano
Njengamanje ngilindele iorder eliphuma eMangoshi. Kunomuthi ekuthiwa umnwana mpepho uphathwa amashangane loya muthi loyana. Umnwana mpepho wakha into. Odileke umnwana mpepho. Umnwana mpepho sizokwakha umsebenzi la omuhle kakhulu. Kodwa umuntu ozosho ukuthi yini ayifunayo. Labantu abathi bafuna umsebenzi wamagundane. Kunabantu abafuna umsebenzi wenyoka yemali. Kunabantu abafuna umsebenzi wekati. Kunabantu abafuna umsebenzi kaDikolosha. Asiqale ngomsebenzi wenyoka yemali. Leya nyoka leyana angikusho nje lokho. Inama side effects amakhulu adlula awamaphilisi eTB. Engisho ukuthi abantu enifuna inyoka elithi nifuna inyoka ephalaza imali, kodwa ufuna wazi ama side effects owathathayo. Bakudokotela usho ukuthini kunama side effects engiwathathayo? Uma uzoba nenyoka yemali, ufuna uzofuya leya nyoka, ufuna ube nomuntu wesifazane ekhaya. Lo muntu wesifazane umnokhe out ebusuku alale azumeke. Ngeke ngisho ukuthi usebenziseni ngoba nizosuke niyenze le nto. Umnokhe out alale azumeke. Uma esezumekile ufuna ulande ubaba mkhulu azokhotha ngaphansi kumama. Usezothi ubaba mkhulu umusu usumbuyisela lapha na yilapho uzofica khona seyiphalazele le mali. Kodwa meaning that ufuna kube khona umuntu wesifazane abusayo for your own financial benefit. Angikuveze lokho. Ngoba manje niyazifuna lezi zinto iplangwe anikwanga. Iplangwe anikwanga ukuthi nilahlela amafojari. Ngiyakunika ke iplangwe mina ukuthi lahlela amafojari ukuthi umuthi unifuna ukwakhelwa inyoka. Umngakho ufuna ayibuza ukuthi le nyoka isebenza ngobani la ekhaya. Ngoba inyoka ifuna umuntu wesifazane ezosebenza ngaye. Njani ifuna ukwakhelwa ke izinyoka. Bese kuzoba ke amagundane. Amagundane emali akhona but kuno BUT. Ama side effects akhona athi. Ngoba manje nina nihleze nisifonela nithi bakudokotela ngifuna ukuthi athina ama side effects. Namhlanje ngiyakutshela ngama side effects. Awenyoka adinga umuntu wesifazane azomkhotha ngaphansi. Ikakhulukazi ngosuku amenza ngalo. Inyoka ifuna leli gazi lakhe. Is it true ukuthi wena ufuna ukuceba because ufuna ukuxhaphaza umngakho? Is that what you want? Is it true enough ukuthi mina njengenyanga ngizokunika into ezokuxhaphaza umngakho akulekelele kuyonke le mali efunekayo ngoba kwakhe inyoka phela 100,000. Ekode ekugcineni mase ile nyoka isisebenza sifuza ukuthi iye kumngakho iyothola leli gazi elifunayo. Ngoba phela inyoka ifuna lela gazi. I'm not too sure that it's fair enough. Asize emagundaneni ke. Emagundaneni right amagundana. But i-side effect yakhona iyodwa. Ubona umuzi womuntu umkhulu kunengane ezo2 ehlala eboarding school. Ubaba wakhe usebenza eCape Town. Umama uyedwa. Naye ubhizi namanye amabhizinisi. Kodwa lo muzi awuhlali umuntu umkhulu. I repeat umuzi omkhulu awuhlali umuntu. Finally umuzi uyawubona uyasha. Ushiswa yini umuzi ngathi ngade ngekho umuntu. Amagundane ke ayawushisa umuzi uma esehamba. Sinemize eminingi siyazi evesanishe. Mase kuthiwa hayi kube inkinga yentambo zagesi. Sekwenze ngobani sezinani umuzi umdala kanti indlu yakhiwe izolo yini sekuyinenkinga zentambo zagesi manje. Cha, amagundane. Amagundane imali azowenza le mali kodwa afuna wazi ukuthi uma esehamba azoshisa kwalo mali ekade yenzile. Inyoka uzoyithola kodwa afuna wazi ukuthi ufuna umkakho umemenza afuna idlele logazi. Is that what you want? Kulungile uma ukufuna lokho. Njengoba ngithi mina ngifuna ukuthi uzazi lezi zinto mase ngiyakwenzela. Thereafter mase kuzoba ikati. Kunekati esilakhayo sikwakhele lona.
liba mhlophe ngombala. Uma ufika emzini omlungu uvamise ukulifica lekati uma benumuzi omkhulu kakhulu limhlophe kodwa inkukhu azikho. Le kati leli uma kamakhelwane kunezinkukhu imizi ewu3 noma u4 enezinkukhu zizofa zonke. Leli kati leli it gives so much wealth ekhaya. Alilethi imali endlini, it bring wealth ekhaya. Yonke into eniyenzayo le kati uma ufika lifike lizolala la kuwena. Uma sewenza lento esokutshela yona kulona. Ayukho umhlobo lomsebenzi ongawutholi ozokukhokhela imali enkulu. Kodwa le kati lifuna igazi. Lifuna igazi. Lifuna igazi. Uma libosha libosha igazi. Lezi zinto lezi menzoza kuthina singanitsheli kodwa nisikhokhela imali. Ushimizi khona ochithela omunye. Nginike lo 100,000 engofunayo. Kodwa wazi uGrey ukuthi uthini. Yabo? Then ke mase kuzoba ke mina engikupreferayo ukuthi wakhele ubaba omkhulu lomfishane uTikolosha. uTikolosha ke uhlukile ukuthi wakhe kanjani. uTikolosha wakhiwa endleleni. uTikolosha wakhiwa emfuleni. uTikolosha wakhiwa ngama blocks. Abona ama blocks lawo kwakha izindlu lezi wakhiwa ngawo. Lo ohlala emanzini awufani nalo ohlala endleleni. Lo ohlala endleleni awufani nowakhiwe ngeblocks. Mina engizokufundisa wona namhlanje uTikolosha owakhela umfuleni muhle kakhulu ukuthi awulawuleki. Awukwazi ukulawula ngoba uma ufuna ukuya emanzini uhamba noma yinini. Kuzoba uTikolosha ohlala endleleni, ovusa endleleni. Lo uvusa endleleni isikhathi esiningi ufika kwena njalo ungaqokanga. And then ufuna injabulo la ekhaya. Ufunani? Ufuna injabulo la ekhaya. Ngizocela sesigamthi injabulo ngoba ingane zeyibuka lento. Ufuna injabulo la ekhaya. Thereafter mase kuzoba ke uTikolosha owakha ngeblocks. Lo owakha ngeblocks ufuna amanzi esidumbu. uTikolosha wakha ngeblocks ufuna amanzi esidumbu. Uma usufune lento ke uzokwazi ukuthi usebenze into yaphambili ke lo Tikolosha. Ayikho into ongayenzi. I repeat, lo Tikolosha ayikho into ongayenzi. Uma uthi awukulethela imali uzokufika ukuphathele lonke uhlobo lemali ngebhakede awu 1 rand or 2 cent yonke into uyichithe endlini. Because utshelo wena kanti ufuna ufundise ukuthi nansi imali engiyifunayo. Into yenzayo kungena imizi yabantu uhamba ntshontsha imali ekhwamenza abantu ntshontsha imali. Kodwa ufuna ufundise ukuthi ufuna nhlobo yini. Then ke uloTikolosha bawu3 owakhe endleleni, owakha ngeblocks, owakhe emfuleni. Mina engizokwakhela wona uma ufuna owakhe endleleni ngizokwakhela. Engeke ngikwakhele wona lo wakhe emfuleni ngoba kunaso isikhathi kemfuleni mina. Lo wakhe endleleni ngingakwakhela, lo wakhiwa ngeblocks ngingakwakhela. Lo wakhe endleleni ufuna isibuko. Lo wakhiwa ngeblocks awusifuni isibuko ufuna amanzi esidumbu. Period. Kanti lezi zinto lezi uzazi ukuthi zisele kuwena bese siyakwakhela ke. Muthi uyazifuna kodwa hayi ukuthi umuzifuna muthi uyazifuna sikutshelile ngifundisile ungasobuza into eziningi ukuthi amagundana awushisa umuzi ikati lidle igazi libulala inkukhu zomakhelwane mase lijike lizofika ekhaya thereafter ngakutshela ukuthi inyoka ikuncela igazi kumkakho umenstruator. Bani ke into esengifuna ukungena kuyona ke ila ethi sinento yabantu abaziqhwaga. Kunabantu nje abanamahlombe amakhulu kunabanye. Kunabantu abafuna ukubusa impilo zabanye abantu. Into uma uhlushwa umuntu kuleso sigaba emsebenzini. Ake ngahlushwa umuntu ngo96 ethi enginiki into ethi ngumashela into zakhe ekhaya. Afika wabuza ubaba ukuthi umwashela nje umkakhe yini. Ngathi hayi uthenga imwashela. Wathi hayi imwashela ngeke uphinde umwashela vese. Ngase ngaziwasha ingobo zakhe. Ngaziwasha kwangempela. Ngase ngamnika wase wazigqoka. Akaphindanga wabuya emsebenzini.
kwakungakangcongo isibongo. Kwakungakangcongo isibongo. Akaphindanga wabuya emsebenzini. Ngiyakuwashela uma ufuna ukuwashelwa. Samuwashela okwangempela. Akaphindanga wayigqoka kanye akaphindanga wabuya. Ngifuna mina uma ekuhlupha umuntu ekuhlupha okwangempela. Ungayitsheli ukuthi uhlani phela bangizosela ngikushaya mina. Uzongiphathela igama lakhe nesibongo. Mase wena uyothenga ufish. Wena uzothenga wakho, ngeke ngithenga ufish mina. Uzothenga ufish wena usikhiphe ama scales. Uwayeke ama scales ome. Uma usulethela ama scales la kubaba udokotela. Ulethela ama scales la kubaba udokotela sishaye insha. Umuntu uzomshaya ngale yanto uzonginika ama scales. Mina mase ngifaka isoftware. Mase ngiyifakile isoftware mase ngihamba mina ngiyethuneni. Ngifike ngithatha inhlabathi ethuneni eliselisha. Thathe lo nhlabathi yakhona ngiyifake la. Ngifake inalithi zakhona ngizifake la. Mase ngiyithathe lento ngoyiphonsa emanzini. Esizibeni esikhulu. Ngoyiphonsa olwandle. Ebusuku. Mase sisho ukuthi inkosi yamanzi ukhona umuntu owaphuza amanzi waphindwa aphila. Sifuna aphuza amanzi avuvukale. Lo muntu ufuna avuvukala umzimba wonke uma ufaka umuntu ushone phakathi abe ne water retention bathi izinso bathi inhliziyo yashone. Sifuna ukumshaya isikhumba lesi siphuma ama scales ka fish umethi kuvuthuke nalamo emkani kuvuthuke aqothuke njengenja. Leyo nto ngikunika uzenzela enziwa yimina. Ngoba nawe ngikuthembi. Mina ngeke ngikuthembe ngemali yakho ukuthi ngeke uzungibulale. Ngeke ngize ngikuthembe ngoba lo nto ke ngeke ngize ngikunike. Wena ufike uyishiye la kuba kudokotela ukhokhe. Mase usuyahamba. Mase ngikutshele ukuthi ke uzobuya ke isikhathi esingakungiphathela imali engaka. Mase kushaya leso sikhathi ungabuyi, mase ngishaye nawe futhi. Mase ngiphinde ngishaye nawe ngenduku efanayo. Mase ingane zakho zithi uma uyagula uthi uma silethele imali okufuza lethe imali angingeni le nto leyo mina. Ngizoyithatha kodwa still wena uzofa. Angingeni nje le nto leyo. Mina umuze kumina awuzile kama wakho, ungeni wakho mina. Ikamthakathi. Lento engiyithakatha manje na wena ngiyithakatha nje mina ngefana. Wena nesitha sakho mina niyafana kubini. Akukho mehluko. Wena ukuthi nje ungikhokhele sona sengikhokhelanga. Mehluko lo. Ane niyazifanela nje kumina niyazifana ngoba mesifike eqala ngizosinika nawe. Lo nje ofike eqala mina ngiyamnika umuntu ekefana. Abekho abantu ekuthiwa laba ngibaniki ngiyabanika. Engisho ukuthi ngifuna umuntu obekudelelile. Hamba ungithengele ufish uze nama scales ka fish. Mase siyamshaya. Angifuni mina uze with the cosmetic mind. I know ngilifaka iphinifa mina, Kunenduku engifuna ukuyikhanda ngoline omhlophe kodwa ukhanyayo. Kunenduku engifuna ukuyikhanda ngoline omhlophe okhanyayo. Induku le yokuthi kulezi zinto oyihlanganisayo ezeplangweni. Uyalibona into yalahla amafojara. Kunezinto oyihlanganisayo but othi uma uhamba egolo ongafuni ukuvinjwa. Kunabantu oneshow ukuthi babudokotela labantu bafuna ukungikitaza. Anginayo enye indlela idlula eMoyi River. I-tollgate iseMoyi River. Labantu imoto yabizo imoto ambayazi kunemoto ngizodlula eMoyi River. Ngeke bazi bakubona. Khohlwa. Into engiyifunayo kuwena angifuni mina ngikwakhela umuthi wena ungafuni ukuzikhomitha. Ungezi nomqondo lana waseSabhabhu. Ucabanga ukuthi lana ise drive in ya KFC. Amina ngiyona drive in. Mina ngifuna hlala naphansi idiscuss into yakho. Sivumelana ngemali engiyifunayo kuwena. Bese ngithi hamba ungithengele inkalankala. Ukhiphe unyawo lo lengithi nezinyawo eziwu2. Ukhiphe lo laka left uze nalo kubaba dokotela. Ngikukhandele into angeke baphinde bakuhluphe. Akukho lo zohamba khona novinja umuntu. Akukho la ozohanjwa khona novinja umuntu.
Uma befika ephathini bethi bazokubheka ukuthi usuhambile nephathini ngoba bami ngaphandle bafuna ukukubiza. Bazongena ephathini no4 kodwa wena ngeke bazi bakubone. Bazongena ephathini no4 kodwa wena still ngeke bazi bakubone. Ngeke bakubone. Emotweni no5, emotweni wena uhlele ngaphambili no drive. Ngeke bazi bakubona still. Boyimisa nje imoto. Beshoba futhi eyishawa into ukuthi lapha nganoma ningasisiza ngento ukuthi kanti bafuna ukukhanda ukuthi obani abakule moto. Bathothi hayi insizwa zodwa futhi wena awukho phakathi. Suke siyikhandile ke leyo nto. Wena ufuna uhambe abona uma kodwa ngeke khehla ngeke ngitholile inkalankala. Oza nonyawo lenkalankala. Njengoba inkalankala ibamba kanje oza nonyawo lenkalankala silikhiphe la unyawo. Bese sisebenze ngalo. Sebenze ngalo unyawo. Sebenze ngalo. Sebenze ngalo. Ngoba lento iyakuphilisa. Uma uyeka lento uzophila ngani? Asikufaka imfihlo lesikhuluma ngayo. Asikufaka imfihlo. Kunendoda engisafuna ningitshela ukuthi ikuphi engingasayiboni. Angeke ngiyifonele ngibothi ngiyithola yini. Ngifuna kunenyanga ekuthiwa umkhulu uHoti. Angeke ngimfonele ngibothi ngizoyithola le ndoda le isho ukuthi ikuphi. Mengingayitholi futhi anginandaba. Ngibothi ngiyithola le ndoda ekuthiwa umkhulu uHoti. Siyabingelela sicela usikhulumise nomkhulu uHoti lo phatha umuthi kakhulu osegoli. Babuya lokhu mayo la. Sikhona khehla siku YouTube channel kaBaba uDokotela, siku TikTok kaBaba uDokotela. Sifuna ukuzwa ngomkhulu uHoti. Uphi umkhulu uHoti? Usekhona useyinyanga, useyisiyoni, usekwenzekani kuyena ukuphi manje? Umkhulu uHoti usekhona khehla la muyinyanga nje abasebenza abantu usiza abantu each and every day usebenza kusuka ngomsombuluko uya ngolwesihlanu. Every day uyasebenza khehla la. Uyinyanga nje impela. Abantu uma befika eJohannesburg bakuthola kanjani? Abantu abami kuyimanje ngisasebenzela eMondio kodwa from May ngizabe ngilapha eGoli eJohannesburg CBD ngase Lovedale ila ngizabe ngisebenzela khona kusukule inyanga lezayo leka May kodwa kuyimanje ngisaselapha nje eMondio ila ngisebenzela khona umuntu nje mayifika nje uthi 180 ENM Road Mondio Johannesburg ila ngisuke ngikhona kodwa kusukule inyanga lezayo ngithi ngiya eCBD ila ngizabe ngisebenzela khona abantu kusiza khona abantu bakwami. Abantu bazofisa ukuthatha inamba kaMkhulu uHoti ngoba basakubona senkundleni zokuxhumana bazokuthola kwephi inamba? Inamba ebangithola kuyona 079 yebo 294 yebo 2557 079 294 2557 iyona impela namba kaMkhulu uHoti le bathola mina straight direct kuyona bakwami. Sibonga kakhulu Baba uDokotela babesizwa bojabulile besizwa umkhulu uHoti ukuthi usatholakala yini uma ukuthi utholakala kuphi inamba zakho useyishilo. Siyabonga kakhulu bonga Baba uDokotela babesizwa bojabulile mfana umhleja yakhe umzola abanqinisa ngisho futhi Xolisi. Goodbye siyabonga.